Sinibingelele-ke sinamukele kwi-Real TV1 Stories. Igama lami uNelo. Ngiphinde ngabuya namhlanje ngihamba naye udokotela uMnguni oniphathele izinto ezimnandi. Niyazi uDkt Mnguni. Mhlawumbe bekhona umoya abantu ngizoceba-ke Dkt Mnguni namhlanje. Abantu bathi abamtholi efonini, bathi abanye bagcine bemtholile. So sengisho ukuthi nami umuze umfona, ungapheli amandla. Khumbula uDkt Mnguni akasebenza e-call center. Usuyinyanga olapha abantu. Uma ungamtholi azi ukuthi sokukhona abantu abalaphayo. As soon as eqeda uzobuyela kuwena. Noma futhi ufuna umzame futhi. Dokotela, uyaphila? Awu ngiyaphela dokotela kunjani? No, ngiyaphila. Dokotela, happy Valentine dokotela. Uyithekile uthi imba dokotela. Hayi dali imbali dokotela phela senza ngasimithi thina. Namhlanje sise-airport abantu bazobuza ukuthi hawu labantu abase-airport sibavezele nje kancane. Sibhakile la abazi e-airport eKing Shaka. Bazosibona nje songena khona njengamanje. But nje dokotela kafishane senzana e-airport namhlanje. Udokotela uyahamba uyawulanda izinto zakhe. Bayazi kabantu ukuthi o-government bamazwe bonke sebenza ama-game reserve. Izinto-ke awusabulala isilwane esinome kanjani. Sekusikasi ukuthola izinto. Yes. Kodwa-ke kudingeka ukuthi yonke into uyithole ibe yiyona. So ngiyabuya-ke Monday ngizobe sengikhona. Ngilanda nje into zenu ngiyabuya nokuthi nginikhumbuze ukuthi nginithanda nonke. Nginifisela usuku oluhle nonke namhlanje kuyi-Valentine ungathi into zenu zingahamba kahle. Nithi noma kwenzeka niphuza utshwala ningalimazani. Nalaba abathatha izinto dokotela zokuvusa induku kuyi-Valentine abajabule kube mnandi kube nje. Labo phela ngibo bantu abatawujabula kakhulu namhla. Udokotela ubanikezile incaba yamadoda. Bahambe kahle. Badla kamnandi manje. Kujatshule kunje. Kujatshule kunje. Okay. Imithi yakho iyaziwa ukususa ilonda isizome ngo-3 days nje some sisinkwe isilonda. Umvusa nduku ivuka induku zabantu. Ayisho nje afishana ngifuna abantu bayazi ngoba manje bayahlupha abantu bathi udokotela sisize ngemithi wara inamba azothola kuyona befuna ukubhukha le mithi le uyi-order. Inamba ithi 0606 394357. Inamba le evele ihlezi khona uma ufuna imithi nje ufonela yona. Okay. Dokotela, uthinta indaba la. Uthinta indaba enkulu abantu base-Cape Town. Abantu base-Cape Town bayahlupha. Okay, ngingathi bayahlupha ngoba nabo basuke befuna usizo. Ake ngithi bayazihlupha ngokuthola usizo. So ukhulume ngokuthi end of uMarch ufuna ukuvakashela eKapa. Uyosilekelela abantu base-Cape Town ngoba abanye abaningi bashawa ukuthi i-transport iyalimaza kusuka eCape Town uze la. Phinde futhi abanye bagcina sebedinga accommodation, ama-flights, amabhasi, kunzima ukusuka eCape Town uze ngala. So uhlelo lwakho-ke langamhla 27 kuyobe ku-Thursday ngoMarch until uSunday. Futhi Thursday, uFriday, uSaturday, Sunday, 4 days full ozobe usebenza eKapa. Abantu zobaphatheleni eKapa. eKapa abantu laba abafuna isithwalo. Okay. Ngiyobe ngibaphathela isithwalo sabo. Laba abafuna into strong esikhuluma ngemali eyenza izinto zenzeke. Ngiyobe ngibaphathela eKapa. Bese kuba yilaba-ke abagulayo abanezilonda nabo ngiyobe ngibaphathela eKapa. Nalaba bathi badinga incaba yamadoda ngiyobe ngibaphathela eKapa. Nalaba bathi abayisithola izingane ngiyobe ngibaphathela eKapa. Nalaba abanama-pimples ngiyobe ngibaphathela izinto zabo eKapa. Lokusho ukuthi mawuseKapa uma ufuna nje ukuphila kamnandi udokotela uyabe esondele eze kuwena akulethele izinto ngoba bayahlupha noma-ke bangahluphile ukuthi bayahlupha bakhale nange-transport. Ngitheka ngisondele abantu baseKapa kodwa kuya-register ukuze ukuthi ngifuna ukusebenza labo engize kubona ngingabe ngihlala isikhathi eside kakhulu ngoba bayangifuna emthwalume bangithanda abantu bakhona kufuna ukuthi ngisebenze khona. So ngicela ukuthi-ke abantu ba-register nge-1000 ukuthi mangifika le phezulu udokotela ngizocela ukukubona, dokotela ngizocela ukukubona, dokotela ngizocela ukukubona. Ngizowazi ukuthi ngiphethe i-material noma-ke izinto zabantu abalingene lokhu
abarejistile. Uma extra sokufika ukhokhe kakhulu lena ngoba ngiyobe sengingasadlali. Okay. Ngiyamuzwa udokotela but ngizafuna sihlale kahle phansi because la soqinishiwe ibhanoyi yabo. Ngiyamuzwa ngifuna sihlale phansi ke ngichaze kahle le ukuthi le 1000 leli mase ngilikhokhile usubhukhile lisho ukuthi lizolo ukubhukha kuphela ngabe mhlawumbe udokotela uzoli-add imali azongicharge yona ngabe mhlawumbe uhlanga lwemali luzodingeka lizobe eliphethe yini ngoba khona abantu abafuna uhlanga lwemali but ake size kanje sithi ngishwila siyabuya nje manje. Ayiqeda ufuna ukukhala. Ngeke iqede. Hey. Ifone nya. Ngeke iqede ukukhala ifone nya. Hayi ngadlula. Okay. Manje mangakho ama-hour emaputo. I think it's 6 hours. 6 hours. Yeah, kubhala ukuthi ngizohamba in 6 hours time. Ngoba ngiya vele maduzane nemalawo. Oh. Yes. Lo shaka lo kade engekho kanje. Usanongimenza athi khona oyingane. Awu. Bathi hayi ngeke ilembe linqala ngaka. Yeah. Yeah. Sithole kahle ke lembuzo ngiyazi ngiyafuna ukwazi ukuthi dokotela uniphatheleni. Dokotela. Yeah. Umuntu uzoyibuza dokotela la abona le video athi okay ngiyayeza udokotela uthi 1000 rand ukubhuka. Akuyona inkinga leyo. Ngabe lo 1000 rand lona uzongena yini kwimali engizobe ngizosetshenzwa ngayo noma mhlambe cha uzongena 1000 mase ufikile kodwa wangafika no refund. Okay wenzela ukuthi ubone abantu abaserious ungandizela mahala uye Cape Town. Yes, ngingasuki la ngithathe i-aeroplane ngishone le kanti abantu abekho interested. Enye into engiyibukayo mina ngibona ukuthi kuzoba nzinyana ukuya lapha ungazi abantu bafunani ngoba phela khumbula uma upakisha imithi uyopakisha imithi specific owazi ukuthi lo ukuthi nokuthi. Angithi ngesikhathi umuntu afaka 1000 lakhe uyosho ukuthi dokotela mina kuze ngifake le mali ngifuna ukuthi sivumelane ukuthi okay before alifake ufuna phone ecala. Okay. Asho ukuthi udokotela mina ngifuna into ezongenzela ukuthi ngisho ukuthi ikhona noma kayikho. Then bese ufaka imali ke for that thing specific. Okay. Yes. Imbiza abayifunayo nabasho bathi cha mina ngifuna engaka for ukwenza ukuthi nokuthi ukuze ungahambi nembiza eziwu2 kanti abantu abawu10 abafuna imbiza le. Funa abantu ba specify ukuthi yazi nama pictures if kuyilonda asho ukuthi okay ngesilonda esikanje mangabe yile imila asho ukuthi isimila sikanje uma ngabe yile ama elephant ntontoni emlenze emkhulu asho ukuthi okay umlenze wami kwanje. Then bese udokotela ke so usuka nale material elingene labo bantu ngoba angilapheli khona eCape Town ngilaphela eMthwalweni but ukuya kwami le ukuthi ngifonela abantu abaningi inqaba yabantu bakhala ngokuthi kodwa dokotela nginayo imali yohlanga lwemali kodwa into ezongishaya manje ngifuna ngibhuke ibhanoyi ngibhuke ama bookings zokulala all those things ngase ngithi ke on my mind no ake ngibahlangabezela abantu ngoba baningi. Okay uhlanga lemali silwazi u7000 njengoba uye Cape Town cha lisawu 7000 namanje angeke lushintshe ngoba ngiyakude ngoba kahle into emqoka kwehlangano lwemali salwehlisa amabomu lalo kade likhona ngezathi sifuna konke abantu balithole kuze ukuthi bonke abantu baphile ngconywana. Okay so inamba iyona lesi screenini ababhukha kuyona bayasho nje straight to the point ukuthi sanibona dokotela ngicela ukubhukha ngise Cape Town mina ngosuku oluthile ngizokwazi ukubona angithi kahle mengichecka kwicalendar umhla ka27 u28 and 29. Yes. Baqala nini ke abantu ukubhukha dokotela ngabe uyabhukha namanje ebona le video because le video lesenza ngomhla ka14 kuyi Valentine siyenzela uMarch 27 uThursday 28 uFriday
29 uSaturday, 30 uSunday la ugcina khona. Yes. 4 days ngoba Monday ubuyele eThekwini. Yes. Abantu abaqale from now. Even nasiceda nje manje bangaqala ukuthi bafake imali. Ngoba lokumcoka ukuthi yonke lento ngoba njengamanje nje ngizophuma ngihambele ngilanda yona imaterial. So ngifuna ukuthi mase ngibuya ngihlanganisa into zami la ngazi ukuthi okuye Cape Town kungakhi. So that noma befika abantu eMtshalume mase kusele kwase Cape Town ngisho ukuthi ayisekuphelile lo kade ukufuna sekusele kwase Cape Town. Okay. I-account ile yakho ejwayelekile. Iyona le yami ejwayelekile. Ngenzela ukuthi ngiyifake evidweni ukuze kungabi nabantu abazoloke befaka inamba e-wrong. Umuntu aqhamuke sethi nayi proof of payment hotel sengikhokhile kwi-account engiyibona evidweni. And i-video ufuna ukwenza kanje. I-video le kumele uyibone ku-YouTube kuphela. Kwi-Real TV1 stories. Ungathi uma uyibona ku Facebook sine-account e-wrong bese uthi udokotela cha izodlala la kuphela ku-YouTube. Lene account e-right. I-video uma uyibona kwenye indawo icela uverify nodokotela ngokufona. Noma kanjani mina ngivela ku YouTube. Lezinye indawo ayisuke sengiposta abanye abantu. Yes. So umuntu ufaka 1000 bese yakusendela proof of payment ku WhatsApp. Yes. Okanye akufonele. Ubatshela udokotela ukuthi nawu udaba ukhona. Oh yes. Ubatshela udokotela ukuthi nawu udaba ukhona. Dokotela ngabe ngihambe naye. Laba abafuna uRafu nani nawo bangaba khona lapha ya. Cha ekhethana ngizobe ngikhona. Ngoba mesiyabheka umsebenzi uzoba omningi from Thursday to Sunday. Yes. So ngeke udokotela ahambe yedwa fanele nami ngikwazi ukuthi ngibe khona. Nani ke imabe nifuna ukubuza ngiyafonela abantu bane number yami. Ngiyaxoleka ukuthi number yami bayithatha. Ngoba mina ngifaka inamba kadokotela kuphela evidweni. Kodwa umuntu usefonela mina, dokotela udokotela lana ngempela uyenza into le. Cha bafethu udokotela uyenza into le ekhuluma ngayo. Uhlangane emalini yalo wazi kakhulu abantu bakhulumile ngalo. Imithi la sebenza ngayo imbiza abantu bakhulumile ngayo. So eKapa bafethu. Lento le ingo March 27, 28, 29 ngo30. Uma ngabe uhola mhla 15 kusasa, mhlawumbe namhlanje uhola ngazi ukuthi ngihola kanjani. Ngizama ukubeka leyo mali leyo. Uma ngabe uhola 25 ngizama ukubeka leyo mali leyo. 30 nango March 15 uzobe usakwazi ukubeka. So mina ngingathi kuwena ibeke deposit manje ukuze ushaya uMarch usulungiselela imali yensebenzo. Kuhle kakhulu. Umuntu nakafuna ukuzwa ukuthi imali efuna ilungise ngesikhathi afone uyabuza udokotela njengoba ngilifakile 1000 imali eshodayo. Ngisho ukuthi mhlawumbe 150 imali efuna uyi-add. That's good. Simple. Umuntu uyazi ufika ngosuku. Mangifika ngosuku sovela uphethe ibalance. Ithi ngabe uphethe ibalance, ngabe uyiphethe ngebank, ngabe uyiphethe ngocash. Lokho ndobe nizobe senibonene vele eCape Town. Kuhle kakhulu. Abafethu angazi ke eCape Town nihlezi nithi udokotela uza nini? Nale ngithuba leyinqayizi vele. Mhlambe ngiyobeza manje uyoza kuphindele khona eCape Town ngomunye umnyaka. So ungasaliki. Bufu edokotela. Akukho sifuna ukusikede dokotela wami. Ukukhuthaza abantu nje ukuthi bayimisele. Ungathi ngama last minute bese sewufuna ukuthi senze umlingo asinamerekhle sinayo. Konke sikwenza kube ngendlela iprocess. Kanti nabase Dubai kwazibani mhlawumbe ngelinye ilanga udokotela uyofika qathatha lapho phesheya azomvakashela. Noma kanjani ufuna siye China ngoNovember dokotela. Okay. Ngithola invitation khona. Lokusho ukuthi prepare yourself. Hayi mina vele yami i-passport right inkinga ivisa nje kodwa phela ngoba khona invitation. Yes. Bazokwazi ukulungisa noma kanjani. Yes, noma kanjani. No dokotela ngathi ungahamba kahle ke yobabona nje manje ubuye ngento ezikhala kahle abantu bafuna imali dokotela. Noma kanjani nangibuya nje abantu bantu bafuna imali yiko okusenza ukuthi ngoba njengoba ngike ngachaza ukuthi siyakwaba nama game reserve umuthi awusatholakala so uscarce. So sesihamba indawo ukuze sithole into ezithile. Yiko kusenda ukuthi sihamba every day. Otherwise umuthi kube ama game reserve awekho ngabe siyayibambela ilwane sizenza izinto. So ngithi kubantu mangibuya nje from Monday, Tuesday ngiyobe sengikhona, Monday ngiyobe sengikhona. Siyaqala ziyakhala abantu abefike babe bathatha into zabo bahambe baphila. Cha dokotela sawa kakhulu isikhathi sakho. Inamba dokotela ke yona lesi screenini nimthinte nibekezele ngenza kwethu kuyenze ukuthi siyamthola. Khumbula udokotela wasebenza call center umelaphi wendabuko osiza abantu. Nawe ngeke uthanda ethe lapha wena kube ngena icall akuzibe wena akukhulume necall. So uma usukhona kuyena ukunikeza isikhathi sakho akhulume nawe icall uyibone iringa engayibambi azayibambe base ungasekho. So musa ke uma ngabe ungekho eduze kwakhe
bese uyacomplaina mawuseduze kwakhe ufuna futhi anake wena. Umuntu WhatsApp uvele nje usende WhatsApp. Ubhale ku WhatsApp ukuthi dokotela kade ngikudinga bengidinga into eso. Baningi kakhulu. Awu abake befika kudokotela babonile ngosuku lapha over 15 to 20 webantu abefika ekuseni lithi liyawushona ilanga ngale 45 60. Awu ngeke bubakhona labo bantu ngesikhathi esincane kanje. So siyacela ukuthi abantu bangibekezelele sibambisane nje nabantu nokusho ukuthi abantu ngiyithanda kakhulu awu ngithanda kakhulu that's why ngihamba ngonifunela izinto kungobe ngithanda. Sabonga kakhulu ngalokuthi nje hi hlalo dabeni. Sabonga kakhulu.